Omega. Baba uthona amandla onke siyabonga uNkulunkulu ophezu konke. Baba uthona amandla onke siyabonga egameni kaJesu waseNazaretha. Sikuneza udumo ke Baba lungo lwakhe egameni kaJesu siyabonga in Jesus mighty name. Amen. Singashaya izandla bazalwane sihlale phansi. Singahlala phansi egameni kaJesu. Ngiyababingelela abazalwane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Thanda ukubingelela umoya ingcwele okhona phakathi kwethu egameni kaJesu. Ake simshayele ihlombe bazalwane. Hallelujah. Bingelele abazali bethu bengekho phakathi kwethu, umama nobaba Mahlaba. Bingelela ubuholi bebandla nemindeni yabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umama nobaba noSonto Skole mewukhona. Sibingelele neyouth yethu egameni likaJesu. Sibingelele iworship team egameni kaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ake sibashayele izandla bangcwele. Sibonga kakhulu. Sibonga iworship team ngomhlabeleli kodwa uhlabelela la. Lo mhlabelelo wawuhlatshelelwa ubaba. Kade lokho esicomplaina sikhala uthi awu iworship team ayisahlabeleli nje. Ike sibusise ngalomhlabeleli. Siyabonga worship team. Thank you very much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Thanda ukubingelela unkosikazi wami egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, Magambo Msuthu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ayibonga igama lenkosi. Hlale kuthusa njalo ke bazalwane kuba la uma phambi kwele ndawo. Ufise sengathi ngathiwa hayi sekushintshile. Sesicabange ngenye indlela. Alibonga igama lenkosi. So bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela ummangaliso ukuthi asinikeze amathuba nje ukuthi siphinde sihlangane ndawonye sizodumisa igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Kusezweni kaNkulunkulu kubangcwele ukuthi ibandla limele ukukhulekela izwe lalo ukuze sihlale ngokuthula. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu kube secebeni lakhe kwaba indlela yakhe ukuthi uNkulunkulu ukuze abantwana bami noma isizwe sami sihlale ngokuthula kumele njalo mesihlangene sikuthandazele nonesari mesihlangene futhi kanje sikuthandazele nje izwe lethu sithandazele nabaphathi bethu. Alibonga igama lenkosi ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi uma sithandaza kunento uNkulunkulu ayenzayo esizweni. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu uyakwazi ukuthinta abantu abangathintwa noma singakhuluma sithini boze bathintwe uNkulunkulu kuphela. So uNkulunkulu uyazi ukuthi yena uyakwazi ukuthinta inhliziyo zabaphathi bethu noma singateleka noma singashisa whatever that we need to burn noma singashisa amathayi emgaqweni kodwa kuyenzeka nje inhliziyo zabo zibopheke kuze kufike uNkulunkulu athinta inhliziyo. Ingakho ke bazalwane kumele njalo sihlale sikhuleka sikhulekele izwe lethu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Ngicela babudimba eze ngaphambili bazalwane nazo sihola kule nkonzo yokukhulekela izwe egameni likaJesu. Ngicela sikhuleke sonke bangcwele. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, mnini mandla wonke, siyabonga baba nasekuseni ngaleli thuba osipha lona uNkulunkulu wethu onamandla wonke lokuba sizokhuleka sikhulekele izwe lethu. Baba siyabonga uye wasibusisa ngokuphila ngabanye wabusisa baba imindeni yethu ngokusigcina Nkosi yamakhosi siphila nemindeni yethu. Siyabonga baba ukuthi ugcine Nkosi yamakhosi ibandla lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha labo Nkosi yamakhosi obaphe ukuphila okuvela kuwe. Siyabonga mnini mandla wonke uthe umise ibandla ke baba ukuba kulesi sikhathi liphinde likhuleke. Simeke baba njengabantwana bakho esikhaleni sizokhulekela izwe lakithi, sizokhulekela uNkulunkulu wethu onamandla wonke South Africa. South Africa belongs to you. uNkulunkulu wethu onamandla onke, wena obusayo phezu kwezimpilo zabantwana bakho. Igama lakho liyakuphakanyiswa, igama lakho liyakudunyiswa. Phakama-ke Nkosi yokuphila nasekuseni siyabonga baba ngomsebenzi osenzele wona. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuthula okukuyo iSouth Africa, uNkulunkulu wethu onamandla wonke kuvela kuwe. Sikhulekile njenganebandla ukuthi kube nokuthula kuzona zonke izimo uNkulunkulu wethu onamandla onke ebezikhona, wasenzela ngokuba uthembekile njalo njalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuba labo obabeke Nkosi yamakhosi emagunyeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uba uNkulunkulu wethu onamandla onke uthe intando yakho mayenzeke emhlabeni njenganalokhu yenzeke emazulwini. uNkulunkulu wethu ophakemeyo, siyabonga ukuba kuyezwakala ubukhona bakho phezu kwezimpilo zabantwana bakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sisakhuleka namanje simile baba ukuthi amandla kaMoya oNgcwele aphinde angenelele, kube nemvuselelo. uNkulunkulu wethu ophakemeyo, iSouth Africa yonke baba iphakamisa igama lakho, lona lodwa elinamandla, lona lodwa eliphilileyo. Sikhulekela Nkosi yamakhosi iziphathi mandla ozibekile Nkosi yamakhosi, baphe ukuhlakanipha okuvela kuwe, ngoba izwi lakho lisho njalo. Lathi ukuqala kokuhlakanipha ukwesaba wena, basabe wena uNkulunkulu wethu onamandla wonke kuzona zonke izimo nazona zonke izinto abazinqumayo, babe Nkosi yamakhosi ngaphansi kwentando yakho, kube yilo izwi lakho elibusayo phezu kokuphila kwethu. Sikhulekela baba zonke konke amazwe Nkosi yamakhosi angomakhelwane nayo yonke iAfrika, ukuba Nkosi yamakhosi njengoba izwi lakho lisho ukuba uNkulunkulu wethu onamandla onke, uma sikhulekela abantwana bakho, wena Nkosi yamakhosi usemazulwini yokwehla usindise izwe labo. Siyabakhulekela uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuba babheke kuwe kuzona zonke izicelo zabo, othe Nkosi yamakhosi mazaziwe nguwe ngokukhuleka nangonxusa nongokubonga. Babonge Nkosi yamakhosi umsa wakho osabaphile wona wokuphila. Siyakhuleka kakhulu uNkulunkulu wethu onamandla wonke nawo onke amazwe omhlaba ukuba ukuthula okukuyo iNkosi uKristu Jesu kuphumule phezu kwezimpilo zabo emazweni onke omhlaba lapho kukhona khona izimpi. Siyazithulisa ngegama nangegazi likaKristu Jesu. Sithi uNkulunkulu wethu onamandla onke, ubusiso lwakho lube phezu kwabantwana bakho, ubagcine bengaphansi kwesandla sakho. uNkulunkulu wethu onamandla onke, singekhohlwe ukukhulekela uIsrael, abantwana bakho Nkosi yamakhosi. Sithi uNkulunkulu wethu onamandla onke mababuyele kuwe, bazi uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuba ungumsindisi wezimpilo zabo. Siyakhuleka mqalisi nomphelelisi wezinto zonke, uthe abakhulekela uIsrael uyakubabusisa. uNkulunkulu wethu onamandla onke, isandla sakho-ke masibe phezu kokuphila kwabo, ubagcine ngesikhathi zonke. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sikhulekela baba izinceku zakho zonke emhlabeni wonke ezishumayela izwi lakho, baphe Nkosi yamakhosi amazwi avela kuwe. Ume baba ngezwi lakho phezu kokuphila kwabantwana bakho, ukuze kufezeke yakho intando egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla onke, imani omkhonzi wakho uNkulunkulu wethu sesazokhuluma ngezwi lakho, mambulele baba izambulo uNkulunkulu wethu onamandla onke, akhulume inhliziyo yakho Nkosi yamakhosi, uthulise konke Nkosi yamakhosi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga udumo lungo lwakho, in Jesus mighty name we pray, amen and amen. Ngingenwe emoyeni wami ilizwi lakho Nkosi yami, sengilambelewe enanje ongenubu segi ngihlanze ngihlanze
Siyabonga Baba. Siyabonga Moyingcwele. Kuba bengesiwe inkosi kabe zaphelele endleleni. Wasithwala Baba. Sibonga ukuthwala nguwe Nkulunkulu wethu. Imisebenzi esiyisebenzayo zange isithwale Baba. Eminye imisebenzi kade siyenza isidisappointile. Amanye amathembe besinawo ahlulekile Baba. Kodwa siyabonga ukuthola nguwe. Siyabonga ukutholwa nguwe Baba. Wena magqala babanzi. Siyabonga ukusithwala noma sesingasekho right, singibheda. Kodwa wena Baba wethu wangagive up. Wasithwala ngoba uNkulunkulu othwala nayo. Siyabonga Baba wethu sezulwini. Sibonga ubuhle bakho uNkulunkulu wethu. Noma besingafanele uNkulunkulu wethu wasenza safaneleka. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Umuhle Nkosi yethu nasekuseni egameni kaJesu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Leli culo lingenza sengathi ngikabuyile emuva kancane. Ngikhumbula ukuthi siphuma aphi nalo Jehova sihamba naye. So it made me cry a little bit. Ngicabanga ukuthi hey ngabe sekwakhonjwa amangcwaba ngathi. Ngabe siyihistory ukuthi kwake kwaba khona umuntu onjengawe. Kodwa uNkulunkulu wanqaba. Wathi nango 2026 uzoba khona. Alibonga igama lenkosi. Isimo besingavumi bangcwele, isimo sisivumela singaphila. Abantu abanjengathi abavunyelekile ukuphila kulomhlaba. Kodwa uNkulunkulu ophezulu konke. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu wavuma wathi cha uzophila noma santhi benqabini nesystem isho ukuthi abantu abanjengana baphili. Asembiwa amathuna kwathiwa bonke bazongena kulamathuna kodwa uNkulunkulu wanqaba. Alibonga igama lenkosi. Singeyeke bazalwane ukumbonga uNkulunkulu wethu egameni kaJesu. Ngesiyeke bazalwane ukumdumisa uNkulunkulu ngesimanga senzela sona. Lento bazalwane idlula ibhedlela, lento idlula imithi, idlula imijovo. Siphila ngomusa kaNkulunkulu. Ngoba kwakudla sikudlayo kupoison. Sibonga amandla esiphambano. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu siyophuza okubulalayo singafi. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga uNkulunkulu osimisile kuze kube kalokho. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga uNkulunkulu oqinisile ofeza owenza sure ukuthi izwi lakho uyalifeza. Kwesikhathi silala singathandazile sivuke kodwa. Kwesikhathi siphume sesigijima semsebenzini singathandazile uNkulunkulu asilonde singangeni ingozini. Hawu siyambonga uNkulunkulu esihamba naye bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu esihamba naye. Ongavumanga ukuthi unyawo lethu lishelele. Ajabulisa izitha. Alibonga igama lenkosi. Ngithanda bazalwane sifunde izwi lenkosi lapha kwincwadi 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Ngicela mama Nkosi sifundele ilona lizwi engithanda ukuthi share namhlanje bangcwele bese sithandaza egameni kaJesu. Ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke. Yebo, nokujulileyo kukaNkulunkulu. Hallelujah. Apostle Paul ubhala lelizwi bangcwele ukuthi ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile, because uma ufunda abazalwane lamavesi angaphezulu akhuluma ngokuthi iso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga uNkulunkulu akulungiselele abantwana bakhe. So umpostoli Paul usiyabhala ukuthi
kunezinto abantu abangeke bafinyelele kuzo until zambulwe kubona. Kungenzeka abantu bageje eyintweni uNkulunkulu ayilungiselele bona ngenxa yokuthi izinto uNkulunkulu ayilungiselele bona zifanele zembulwe empilweni zabo. Okungenzeka ukuthi abantu bangafinyeleli eyintweni uNkulunkulu abalungiselele zona ngenxa yokuthi abanalo ulwazi ngalezinto uNkulunkulu abalungiselele zona, ngoba ulwazi lalezinto uNkulunkulu asilungiselele zona sizozithola ngokwambula kwazo umoya oyingcwele. Kungenzeka uhambe emhlabeni unezinto uNkulunkulu akuhlelela zona emaphakadeni, wamisa uNkulunkulu ukuthi kungezakho, zikugeje lezinto uzuhamba emhlabeni ungazange ufinyelele kuzo, ngoba izinto zasekhaya ezulwini ziza ngokwembulwa umoya oyingcwele. Ngamanye amazwi amafushane bazalwane engizama ukusho ukuthi siyamdinga umoya oyingcwele ukuze singageji ezimisweni uNkulunkulu asimisele zona ekufanele ngabe sesingenile kuzo lezo zithembiso, ngoba lezo zithembiso zizozazi noma sizofinyelela kuzo ngokwambulwa kwazo umoya oyingcwele. Noma abafundisi bangashumayela bakhulume ngazo, noma abantu bangazisho, kodwa umoya oyingcwele fanele azafinyelele kuwe. Insindiso bazalwane ibishunyayelwa kodwa singayamukelanga, si-reject sishunyayelwe until uNkulunkulu afike ngomoya oyingcwele ayambule. Uma izinto zasekhaya ezulwini zingambulwanga uzogeja, uzohlupheka kungafanele ngabe uyahlupheka, ngoba into zasekhaya ezulu ziyambulwa. So kufanele sibe umngani nomoya oyingcwele ukuze singageji ey'ntweni zasekhaya ezulwini. Sizogula kungafanele ngabe siyagula. Sicabanga ukuthi njengoba bonke abantu begula ngoba kufanele iyona mpilo kufanele, kanti kunento uNkulunkulu ayimisile eqhamuka ekhaya ezulwini ekufanele bonke abantu abasindisiwe baphile ngayo, kodwa abazukwazi ukuphila ngayo, abazufinyelela kuyo, ngoba leyo nto ifanele yembulwe umoya oyingcwele. Musukuphila impilo yabantu bonke, musukuphila impilo efana nabantu bonke. Kunento uNkulunkulu ayimisile ngawe, kunento uNkulunkulu ayifela ngawe. Awuzukwazi ukuyazi, awuzukwazi ukufinyelela kuye until umoya oyingcwele ayembule kuwe. Ngoba uNkulunkulu unezindlela zakhe athe ziphakeme kunezabantu. So sidinga umoya oyingcwele uku-understand izindlela zikaThixo. Ngaphandle kukamoya oyingcwele singeke size sifinyelele. Ingakho uMpostoli Paul mekhuluma leli verse bazali uthi indlebe ayizwanga neso alizange libone, na akuzange kufike ngisho enhlizweni, into engekho, kodwa uNkulunkulu uyimbulele uyibekele thina. Akekho wake wayibona, akekho wake wayizwa, akekho yake yafika nakuye. Siyoyazi loyo nto ngokwambulwa kwayo umoya oyingcwele kithi. So hamba kabuhlungu uma ngabe sizohamba singambeka umoya oyingcwele as our leader. Umoya oyingcwele kufanele simenze abe yisource yokuphila kwethu. Basically bazalwane bekufanele uma ngabe ekseni uvuka umnxusa umoya oyingcwele siphuma ngapi namhlanje? Sisathatha leya route
engivamise ukuyithatha noma ngihambe ngenye iroute. Umnikeza ithuba umoya ongcwele ukuthi akudirect akutshele ukuthi kwenzakalani osukwini namhlanje. Kunezinto umoya ongcwele azozambula empilweni zethu bese siphila impilo engafani nale esiyiphilayo njengamanje. Into ebuhlungu kakhulu bazalwane, indaba kaJesu isinyathelwa ngeenyawo ngenxa yethu. uJesu simgcina ngeindebe zomlomo ngoba manje akekho omenza abe practical. Sambela kude naye. Sihluleke khona uJesu ngoba manje umoya ongcwele ule thina sila. Sihluleke sesiphethe iBhayibheli. Selisho iBhayibheli ukuthi singaphezulu kwabanqobi. Singayikholwa kwaleyo nto sithi igcina indebeni zomlomo ngoba sihambelana kude nomoya ongcwele. Uthi umpostoli Paul ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya. uNkulunkulu bazalwane ufuna ukusitshela izinto ezinkulu ezifihlakeleyo ezingaziwa abantu. Akutshela ukuthi indlela yokuphila noma abanye bangaphila kanje kodwa wena ngifuna uphile kanje. Ikhona into yokuthi umoya ongcwele wena wedwa aphume nawe athi wena bayeke bonke bangashuquli kodwa wena shuqula. Ikhona lonto. Sengenza isibonelo ngisho ukuthi ngithi shuqulani mangcwele ngiyasho isibonelo. Ngenza isibonelo. Yes. Abanye bonke bangawagqoka amabhantshi athi wena gqoke. Abanye bangagqoka bonke othaya athi wena ugqoke. Angisho ngizibonelo njalo ungabe sithatha personal. Alibonga igama lenkosi. Ikhona nje into nami engiyikhonze ngabe yazi ibhantshi ngilithanda thande. Kodwa noma kushisa nje ngijuluke phezulu kwalo uyabona. Kube nje bonke cha ngiyibambe ngakho ke njengoba ngijuluka phezulu kwalo nje hayi ngiright. Wena ungaze ungizwele kanti hayi ngiyibambe right. Alibonga igama le. What I'm trying to say bazalwane, ikhona into umoya ongcwele mesefikile empilweni zethu azokwenzisa yona wena wedwa. Yambulela wena wedwa. Abanye bagxeke bathi yini inkinga ya sesakhululeka kuleso simo thina sisahambi ngokomthetho sesihamba kucaca ukuthi umoya ongcwele useshilo. Uma kukho ukuthi umoya ongcwele uthe kimi angazi kunini utheni kodwa kimi uthe ubambelele kulokho ukuthi umoya ongcwele mekakhuluma kimi ngima kulokho akushilo ngoba indlela zethu akekho zaziyo uJehova kuphela. Namhlanje bazalwane akufunakala ufuna ukufana nabo bonke abantu. Kuvumela ukuba unique. Kuvumela ukuba nomahluko. Musufuna ukufana nathi sonke. Asilwazi ubizo lwakho. Asikwazi uNkulunkulu mekwambulela into ayimise emaphakadeni ngawe ukuthi ibi kanjani ithini. Futhi musuphika nathi. Ubizo lwakho hlala kulo ume kulo. Uma sefikile umoya ongcwele uyasilekelela sibulekelwe icebo likaNkulunkulu ngezimpilo zethu. Ngoba wonke umuntu uNkulunkulu unecebo ngaye. Njoba sila isikesi uNkulunkulu each and every person unecebo ngaye. Ingakho ngingakhonzi kwelinye ibandla ngikhonza la isikesi. Icebo likaNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu utayimisile ngempilo yami izophumelela kahle bengila isikesi. Angikho la isikesi ngoba ukhala insimbi ezinhle noma kunama musician amahle kunabazalwane abathandanayo noma bengathandani ngimi la. Ngoba uNkulunkulu into ayimbulile kimi ayifani nento ayimbule kuwe.
Ungaze ubuza ukuthi awuhambi ngathi bayakuhleba badlala ngawe bakwenza isilima ngizomala. Into embulekele mina imbulekelwanga wena. Pastor Paul uthi lento iyambulwa abangcwele. Iyambulwa. Iyambulwa ngomoya oyingcwele. Iyambulwa ngomoya oyingcwele. Asingabi kude nomoya oyingcwele. Asingabi kude nomoya oyingcwele. Asingamthola umoya oyingcwele uma sesila isontweni. Umoya oyingcwele umngani wethu. Umoya oyingcwele umngani wethu. Uye lo owenza impilo ibe impilo. Uye lo wenza uJesu abe life to me. Aphile ngaphakathi kimi uJesu ngayo umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele sefikile bazalwane, umoya oyingcwele ufuna ukuba in charge, abe in control. uNkulunkulu umoya oyingcwele mesefikile ufuna ukuthi akuphathe. Vuma ukuphathwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele bazalwane, yabona usuphethwa umoya uzenzela ifavor wena. Hayi bazalwane, umoya oyingcwele esekuphethe uzenzela ifavor wena. Athi umhlabelela intando emnandi intando. Yabona yethi intando fanele isarende kuye. Sithi sicela ngoba umoya oyingcwele bazalwane mefika ufika nenature yakhe kithi. Umoya oyingcwele nje mefika empilweni yethu akafike empty handed. Ufika nenature yakhe nezinto zakhe. Kucaca ukuthi lezi zakhe ufanele ibuyele eceleni ezikuphile zakhe. Lezi zakhe kube izona ezakho. Usarende zakho kuye, uthathe zakhe ziphile. Inature kamoya oyingcwele kube iyona nature yakho. Athi umpostoli Paul mengakafiki cela nje ukukhotha leli verse elikuma Romans chapter 7 uverse 15 akhuluma ngayo umpostoli Paul athi lokho engithanda ukwenza ngikwenzi. Lokho engithi nje angikufuni ukukwenza ikonde ngikwenza qho. Inature ye uzayisha icon as I qualify athi inature yesona esiphila kimi. Umoya oyingcwele ufuna ukusicontrola kanjalo. Ufuna ukusilawula kanjalo umoya oyingcwele. Kuthi noma kufika izimo othi ngabe ngiyakuthuka kodwa manje kune nature singaphakathi kimi. Engangivumeli ukuthi ngenze lento engifuna ukuyenza. Lento engifuna ukuyenza ngikwazi ukuyenza kuwe. Ngenza lento engingafuni ukuyenza ngenxa ye nature kamoya oyingcwele. Akwala umoya oyingcwele kithi. Abantu baze babona ukuthi indlela ahamba ngayo ayisafani naqala. Besimazi impela ukuthi usindisiwe, besimazi ukuthi unoJesu kodwa bekuneyindlela obusabotha hayi cha, indoda isana kusindiswa, kodwa wanele wamkela umoya oyingcwele. Kwashintsha ukwenza kwakhe. Hawu siyamdinga umoya oyingcwele. Hawu siyamdinga umoya oyingcwele. Fanele simtshele every day we need you. We need you more than life. Life is nothing without you. Athi umoya oyingcwele athi lithi verse ngokuba umoya uhlolisisa konke. Hawu bazalwane, ngokuba umoya uhlolisisa konke. Lo konke bazalwane akusali lutho konke. Konke kuyahlolisisa. Mase fikile lo moya oyingcwele siyawuyazi indlela. Niyangizwa bangcwele? Uma sefikile lo moya oyingcwele siyakuyazi indlela ekufanele sambe ngayo. Singakaze sambe ngayo. Lithi izwi kaNkulunkulu encwadini kaSamuel bazalwane.
Kwathi abaFilisti basebethathe umphongolo kaJehova sekufanele bawubuyisise ubahlupha. Lithi izwi kaNkulunkulu kwathatha inkomo engcelisayo inkomazi. Udaba lwanzima. Ziyancelisa lezi inkomazi. Ziyathatha zaboshelwa zingakaze iboshelwe. Kwathatha umphongolo kaJehova kwabekwa phezulu kwawo. Zangaluswa. Sizoyihambela zona. Zingaluswanga. Ziluswa umphongolo kaJehova. Zaye eBhethshemeshi zingayazi indlela eBhethshemeshi. Umphongolo kodwa wawuyazi indlela eBhethshemeshi. Zaziluswa umphongolo kaJehova. Bazalwane mesinomoya oyingcwele siyawuyazi indlela efanele siyithathe. Uma sekhona umoya oyingcwele, umoya oyingcwele sephakathi kithi, umoya oyingcwele sesangamele, asiyuduka. Siyawuyazi into efanele sisho, siyawuyazi into engafanele sisho. Uma sefikile umoya oyingcwele, uma sephakathi kwethu umoya oyingcwele, siyakwazi ukuxolisana kwabanye. Siyobatshela bayisiyaxolisa singakaze sixolise. Ngoba umoya oyingcwele usephakathi kithi uyena esitshengisa indlela. Uma sefikile umoya oyingcwele sesigibele umoya oyingcwele, akuba khona inkinga abangcwele. Akube khona nothukuthelayo. Akube khona nonqaphayo. Akube khona nothukayo. Ngoba sikhwela umoya oyingcwele, usambisa indlela esingakaze sihambe. Ayikho kwinature yethu lento yokuxolela. Ayikho kwinature yethu lento yokukhuzana. Kodwa umoya oyingcwele uyenza ibe khona, ibe life. Uma sefikile yena umoya oyingcwele. Uma sefikile umoya oyingcwele. Uyena ositshengisa indlela. Uyena owazi, uyena ohlola lonke into. Wazi konke. Wazi konke. Yazi umoya oyingcwele bazalwane, uma ngempela esesengamele. Sengisho umoya oyingcwele mesesengamele. Yazi uyolahlekelwa ukhiye ekhaya ubuze yena kuqala. Kogula ingane uqale ngaye kuqala. Kuthi kwenzakala umoya oyingcwele. Enza. Uwena owazi ukuthi kwenzakalani. Uwena owazi fa ngithinta ephi. Ngenze njani? Ngithandaze ngimbeke izandla ngenze njani? Ngifuna ukuzwa kuwe. Ayikho bazalwane into esoyenza sizenzela thina. Siyenza ngokujwayela kwethu. Siyazi ukuthi uma ingane igula fa ngise kadokotela, mhla isefikile umoya oyingcwele sesengamele. Soqala indlela ezintsha. Lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane, lo moya oyingcwele uhlola ukujula kaNkulunkulu. Uhlola ukujula kaNkulunkulu. Uhlola ukujula kukaNkulunkulu. Uye lo moya oyingcwele athi uJesu uzoshiya naye. Wathi uJesu no. Noma ngingahamba angikwazi ukuhamba nginishiye ninje. Niyamdinga umoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele uzonifundisa konke. Uye ohlola ukujula kaNkulunkulu. Njengoba silapha bazalwane, sonke sifuna uNkulunkulu. Nangizwa bangcwele. Sonke la sifuna uNkulunkulu. Sonke la sifuna uNkulunkulu. Nabagcwele emanye kwamabandla bafuna uNkulunkulu. Ukuthi asimfuni ngendlela eyifanayo. Nesangoma siyamthanda uNkulunkulu, siyamfuna futhi uNkulunkulu. Nabathakathi bayamfuna uNkulunkulu. Abantu abaxabene noNkulunkulu. Sengisho abantu abaxabene noNkulunkulu. Abantu bayamfuna uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uxabene nabantu.
njoba befuna uNkulunkulu nje bafuna umuntu oxabene nabo ngeke bamthole ngoba akatholwa abaxabene naye uthola abakubuyisene naye. Njoba emasonto amangaka nje bafuna uNkulunkulu bangcwele. Let us not make mistakes. Bafuna uNkulunkulu. Athi umpostoli Paul ngalabo bantu athi ngiyazi ukuthi nimfuna kangakanani uNkulunkulu kodwa nimfuna wrong. Uzophambana naye uma ulahlekelana nomoya ingcwele. Uzothi wena usabambe yena kodwa usabambile yena. Asingabi kude nomoya ingcwele. Asihlale sihambe siyochecka sibuze moya ingcwele. Ngisembi kahle yini? Ngisacheck i-relationship mina nawe ukuthi sahamba kahle yini? Usathokozile yini ngami? Nginganelalelayo yini? Ngoba ngenze ukuthi awusalaleli. Nayo sekuyakubuka ayicanga yenza. Khuza kukhuzile. Fanele wazi bazalwane uma ngabe umoya ingcwele sefikile kithi, ufika nezinto zakhe, ufika nestaff sakhe. Ufika nalento ekuthiwa uthando. This is the fruit of the spirit. Into efika nomoya ingcwele kithina. Afike nothando. Ngoba ngeke umthande wena uNkulunkulu. Njoba iBhayibheli lithi nje othanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakhe nangayo yonke inqondo, ngeke umthande wena uNkulunkulu ngothando lwakho olunatural ngeke. Uzohluleka usathi usaqala. Alukho uthando lomuntu olungathanda uNkulunkulu alukho. Njoba usahlulwa nje njengoba uthatha ingane yabantu wayifaka endlini iyakuhlula manje yaqala ithi ngithanda ukwazi ukuthi uyithanda. Uma naNkulunkulu ajithi wethu athi uthanda ngisho umakhelwane wakhe akasho lo thando lwethu. Wathi umunye hayi kusho ukuthi uNkulunkulu akafuna ezulu lakho uthi angithanda umakhelwane. Inzima. Kunzima ukuthanda ungathandi ngothando lwakhe. Udinga umoya ingcwele ozofika nothando lwakhe. Athi ungakwazi ukukuthanda ngothando lwami, letha lalo lwakho. Ngoba lwami liyancikisela. Ludinwa manje, kuthukuthela manje. Lithi akanti uyajwayela ubona ngoba ngikuthanda. Uthukuthela manje ngothando lwakho. Udinga uthando likamoya ingcwele. Ingakho umzalwane ezinye zezinto bazalwane kufanele sikwazi ukugejana ngazo. Kufanele sigejane ubone ukuthi awanolaka lo mzalwane kusho ukuthi umoya ingcwele uthanda ukubalekelana naye. Kufanele siphathe ilist yezinto umoya ingcwele afika nazo befika kumuntu. Ngisheshe nithike ukuthi hayi hawu luphi uthando? Sengathi asiliboni uthando kusho ukuthi umoya ingcwele ubalekelene naye. Ngoba ezinye izinto umoya ingcwele ufika nejoy. Yayibona ijoy bazalwane? Hayi happiness, ijoy. Ijoy lethi anginakho kodwa yazi akungiqandile ukuthi ngijabule. Ijoy of the Holy Spirit. Umoya ingcwele ongangena athi hleka. Uhleke isimo singavumi. Umoya ingcwele afika nejoy empilweni yakho. Uza ukuthi yazi le njabulo ayiphuma ezweni iphuma kuye uNkulunkulu ophilayo. Winethe ngayo umoya ingcwele. Unspeakable joy. Ijoy ongakwazi ukuyichaza. Uthi wathokoza kangaka isimo singakuvumeli, isimo sithi khala, sithi thuka uNkulunkulu, ufica ukuthi le joy ikhona. Athi David, don't take away your joy from me.
Hawu ijoy efika nomoya engcwele. Ijoy efika uzinze. Umoya engcwele ezinye zezinto futhi afika nazo bazalwane, ufika nokuthula kaNkulunkulu. Hawu ukuthula. Afike nokuthula. Ezimone eziqokozelayo afike nokuthula umoya engcwele. Uze ukuthi yazi isimo sitense. Isimo siyaxokozela, isimo sithi ngiphenduke manje ngishintshe ngibe enye. Kucaca ukuthi ukuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke kubambile. Hey, umoya engcwele siyamdinga webazalwane. Siyamdinga kulomhlaba esiphila kuwo. Sizokuthola ukuthula uma singakutholi kumoya engcwele. Enye izinto umoya engcwele ufika nalento ekuthiwa i-kindness. Abantu banamhlanje they're not kind. Uma iphilela la, uma ibambela. It's a survival of the fittest la. Ayekho zona komunye la. Awusakwazi ukubona umfowenu nodadewenu ukuthi hayi engashongo umbothi. Yazi umfowethu icathula. Othi ngibone ngenza njani icathulweni sakhe. Uthi ngutha people are not kind these days. Wonke umuntu ubheka ukuxakeka kwakhe. Athi awungeke. Ngathi ngivele nami ngixakekele nje. Awungeke kulunga. People are not kind. Abantu banamhlanje banonya. Abantu banamhlanje uthi ugiqe uthi usesimweni esidinga usizo. Umuntu afika azokukhuthuza. Kangahlangana nomunye umuntu eginqike nemoto lapha ngasemsebenzini omunye umlisa kusho wayiphuza kakhulu waginqika nemoto. Uthe mase ginqikile nemoto kwafika abantu bezothatha izikhwama zakhe. Kuyabuza ukuthi yini ngihlobo. Hayi mfowethu ngiyeka mfowethu thathi ho abantu banonya. Abantu bakutshotshela untshontshelwe. Siyamdinga umoya engcwele. Abantu banamhlanje usakwazi ubatshela ukuthi ngixakekile. Athi ngihlangana naphi? Abantu banonya ngendlela yokuthi bazalwane esenemuzi ewu5 enemizi ewu5 eyakhe yonke lemizi akayikho uright nje kodwa hamba ontshontsha imali ezalikwazi. That is not enough. Adunguna silale silambile sona. Mina nje ngenzela ukuthi ngale mali ngiyikhiphe nje. Ayisekho into ongayithemba kumuntu. Futhi unga expect ukuthi abantu babe kind. Because bashoda ngomoya engcwele. Nathi asizenzi uma ngabe sesibonakala siyikind, ingenxa ukuthi umoya engcwele is very kind. Uyasenzisa umoya engcwele. Uzwe into engaphakathi ithi ake ngixova amagwinya, xova amagwinya. Awubantu abamuzani ngalana, usimeme phakathi ozani izodla amagwinya, isiqova. Hawu nangumuntu esimemele emagwinyeni. Hawu sijabule sithokoze. People are kind because of the Holy Spirit. Uma ubona kukhona izinto ozenzayo, uzwe ukuthi asilento iqibuka ngaphakathi kimi sengathi ngenzela, sengathi ngenza sesingahambela. Okwazi ukuthi umoya engcwele phakathi kwakho. Akusewuweke loyo. Hawu bazalwane, angazi ngagcizelela kanjani siyamdinga umoya engcwele. Siyamdinga umoya engcwele. Simane simphefumule. Simane simphefumule umoya engcwele. Kuba ukuthi uma ngabe engekho yena sizofa siphele indaba yethu. Enye izinto umoya engcwele afika nayo. Faithfulness. Faithfulness. Enye izinto ezibalekile lezo empilweni yomzalwane. Uze sibone ukuthi unomoya engcwele. Sibuka ukuthembeka kwakhe. Uthembekile yini?
uthembekile yini? Engenza into umoya ongcwele afika nazo. Gentleness. How we gentleman le umoya ongcwele. It's not too akekho loud. Umoya ongcwele akekho loud bazalwane. It's very gentle umoya ongcwele. In such a way that he is so gentle ngendlela yokuthi nathi usiphatha kanjalo. Akasigagamisi. Uma into singayi understand uhamba nathi kancane kancane. How is so patient bazalwane umoya ongcwele. Uhamba nathi kancane kancane. Umoya ongcwele akasho ukuthi namanje usagaqa faka uyagijima wena manje usumdala umoya ongcwele akasho kanjalo. Ukuncenga kanjani kandawo? Asungaqala manje uthi ukusukuma uthi tabuza ushake phatha amoncedayo. Kancane kancane. Abe patient with you. Sonke la sithi awusuka usamzalwane namanje usakhuluma kanje umzalwane umoya ongcwele lokho ekuncenga kancane kancane uzofike la ufisa ufika khona. He's so gently. Njengoba behlala yasho ukuthi I'm spoiled. Hebazalwane umoya ongcwele ubothe yazi angiphatha ingonyama omndeni kaJuda wazi wangiphatha kahle umoya ongcwele. Enye izinto umoya ongcwele asisize kuzo bazalwane i-self control. Umuntu onganama break. Umuntu ongazi ukuthi kuyambiwa la akudlulwa la u-stop street lo. Umoya ongcwele uyasilekelela bazalwane sikwazi ukuma ukuthi hayi aseqike la aseqile siyama la. Udinga umoya ongcwele ungakhulumi kuze kushiye ingane ukuthi awuthule phela mama. Fanele udinga umoya ongcwele ozokusiza kulekelela ukuthi hayi khuluma sungama ke manje ungaqhubeki la. Akutshela umoya ongcwele ukuthi hayi ungayiphendule ethula. Hayibuke nje le. Akutshela umoya ongcwele futhi athi no. Yazi ke la mana umtshela ukuthi uyamthanda. Musuloko umthethisa mana umtshela ukuthi uyamthanda. Umsebenzi kamoya ongcwele. Kodwa bazalwane uma ngabe sizohamba singamlalela umoya ongcwele sibe kude nomoya ongcwele sizohluleka endleleni. Abantu bazombuza ukuthi lo Jesu wena uphila mangabe kwenze njani kini. Siba nganani izinto ezingabangwa abazalwane. Nimala nathi sima khona yini inkinga yenu? Sangayibona lento umahluko uphakathi kwenu. Sangayibona lento insindiso phakathi kwenu ngoba sishoda ngomoya ongcwele. Webazalwane ukhona umoya ongcwele. Kudinga simvumele asilawule umoya ongcwele. Uma bazalwane sesiyibandla lilawula umoya ongcwele asilawule bazalwane bangcwele asilawule umoya ongcwele iprogram sizwe ngayo. Ike yasehlela le nto yasehlela uNkulunkulu wenza isimanga wathi ngizoke kunelinye iside lami engifuna ukutshengisa lona. Wositshengisa nje elinye iside umoya ongcwele. Sathi sithi siyangena enkonzweni sithi sizocula sithi hayi njengenhlalayeza sine program afika umoya ongcwele no asenziwa ke kanjalo. Sike sayiphila lento e330 sasamanga kanti umoya ongcwele athi ngifuna ukutshengisa elinye iside lami. Athi ubaba uyafika athi ubaba uzoshumayela afika uthi uMC yena oshumayelayo. Athi baba ayisekho into engayenza ngicela ukubiza i-altar call. Bonke abafuna uJesu abeze ngaphambili. Sesilawulwa uyu umoya ongcwele. Noma bazalwane umoya ongcwele ethi asihambe ngokwe program lesijwayele uza ukuthi yazi yona le program sijwayele kodwa ayigeke inento phakathi.
Nofunda imemezelo uyazi ukuthi uyayifunda kodwa khona ngathi uyaphila lapha ngekhathi eyifunda lezi imemezelo kunento khona phakathi. Ofika zoyibingelela athi ngicela abazali sivile vesela ukuthi ngenzela ukubingelela nje bangicela athi uyabingelela yena kanti usesha inkonzo. Kumane kusukuma abantu beze kwi-altar call esabingelela because bazathamba ngayo umoya engcwele. Umoya engcwele asilekelele ngisho emakhaya bazalwane. Asilekelele ngisho emakhaya. Asilekelele ngisho emakhaya. Asilekelele ngisho emakhaya. Sibe ne self control emakhaya. Noma kuthiwa siyashuthwa emakhaya basishuthe bayazi ukuthi hayi nokukhuluma ngokuhamba cha umntwana kaNkuluNkulu ke lo. Kungamangala abazali ukuthi awashuthwa hayi bese ekhaya. Sikhuluma size singazi ukuthi sizothini. Size sisho inhlamba ekhaya. Washo njalo umpostoli baba Mahlaba washo njalo ubaba athi hey ukuthi afika athi umzali athi awubazali ngiyaxolisa bengisathuka nami ngilungisa izibi zasekhaya. Siyamdinga umoya engcwele emakhaya. Ngoba emakhaya kube ngazi ukuthi la engazi ukuthi fanele ngenze noma yini noma ikanjani khona. Kanti nasemakhaya isonto indawo kaNkuluNkulu. Ya, emakhaya indawo kaNkuluNkulu. Ingakho uNkulunkulu athi mangabe ekhuluma noIsrael, athi uIsrael akabe namatendawo emakhaya. Bese kuba netende elilodwa lokuhlangana. Lokho abaqoqile la kuhlanganeni bahambe bakudistribute emakhaya. Njengoba sihlangene nje lokhu bazalwane uNkulunkulu akukhulumayo kithi sihambe siyokufafaza emakhaya. Ngoba mhlawumbe kukhona sikweqayo njengoba sila. Kodwa mase sifika emakhaya siyakugcizelela siyakudrila enhlizweni zethu nasenhlizweni zabantwana bethu. Hey siyamdinga umoya engcwele. Siyamdinga umoya engcwele. Ngaphandle kamoya engcwele sizophila impilo engenayo uJesu. Sizobababi ngaphezulu kwesikhathi esamkela ngaso uJesu. Awungazi noma ngiyazwakala yini bangcwele. Uma ngabe sihambela kude nomoya engcwele sizoba ububi esasiyibo singakasindiswa kuzoba worse. Ngoba sihambelana kude nomoya engcwele. Lithi izwi kaNkuluNkulu bazalwane. Uma ngabe umuntu ekade kholwa noma ekhishwa amadimoni lawo madimoni ayahamba ayofuna amabi kakhulu kunawo. Babuye bafica indawo iclean kodwa ingekho protected. Lithi izwi kaNkuluNkulu ayangena abe mubi ngaphezulu kwaqala. So umoya engcwele siyamdinga bazalwane to protect us. Umoya engcwele siyamdinga bazalwane ukuze uJesu aphile kithi. Yazi mase sihleli nomoya engcwele yoshintsha yabona umZulu ngokuzalwa ukhuluma futhi isiZulu. Isizathu sokuthi ukhuluma isiZulu akungeve ngoba ukuthi uzelwe ukuba umZulu. Ukhuluma isiZulu ngenxa ye-influence yabantu kade uhlala nabo abamaZulu. Kungenzeka uzalwe umZulu bese uyokhulela eJapan. Umane ungasazi inhlobo isiZulu wazi isiJapan. Kodwa kushintsha ukuthi yebo umZulu. Kodwa manje language ayizwani. UmZulu onjalo ongasazi isiZulu
umZulu okhule namaJapan ingakho ungasasazi isiZulu uma sesihleli nomoya engcwele abantu bayohluleka ukusirecognize ukuthi singabantu ilanguage esobe siyikhuluma yobe ingafani nabantu sobe singakhuluma ilanguage yakulomhlaba baze babuza abantu ukuthi kanti nina nibona yini abantu njengaba singabantu ukuthi lo esihleli nayo nosikhulisayo umoya engcwele uyena osinfluenceayo singabe sisakwazi ukuphila njengabantu something moya engcwele something moya engcwele asi influence nje sihlukana nalento esiyikhuluma nalento esiyicabangayo izinto bazalwane usathana igijimelayo uma isekufuna ugijimela ingqondo uyazi bengahlala engqondweni yakho ngiqedile ngawo ngoba lezi zinto oyicabangayo lokhu uyicabanga uzogcina usuzisho njalo mo lokhu uzisho futhi mo uzophila zona kunezinto ezinga-entertainwa nje engqondweni lento ngifuna nokuyicabanga la angingeni yazi uma kuthiwa khona into engangena yile angingeni angihlangani nayo hayi cabanga phela ukuthi asithani acabanga phela ukuthi uzoyimisa kanjani cabanga just think about it nje ubone la uzophuma khona izinto bazalwane kufanele zibikwe emthandazweni uyishiye kanjalo khona izinkathazo ezinganele amandla akho esifuna amandla kamoya engcwele ekufanele uyinikele kumoya engcwele bese ushiya kanjalo uthi angisekho lapho mina usethi-ke uJesu utshela uPeter uthi ngifuna nihlale eJerusalem ninganyakazi hlalani eJerusalem until nize namukele isipho sikamoya engcwele uJesu uyabaqinisekisa futhi ukuthi njengoba ngihamba lalelani njengoba ngihamba angifuni ukunishiya nodwa ngoba uma ngase nginishiye nodwa you'll never survive kobe sengathi angizange ngifike empilweni zenu uma ngase nginishiye into engizoyenza ukuze kuqiniseke ukuthi lento ekade ngiyenza kini yaqhubeka ngizocela ubaba aninike umoya oyingcwele ukuze nikwazi ukwenza izinto ezinihlulile ukuzenza lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane uPeter ngelinye ilanga wakwenza isimanga wavuma kuJesu wam-assurisha uJesu wamtshela ukuthi uJesu mina Nkosi bangakuphika konke mina ngisoze ngakuphika bangakushiya bonke mina I'll never do that knowing you khamba nawe ngeke mina ngize ngikushiye ngeke ngize ngikulahle ngoma ngofa la ufa khona ngime nawe la uma khona mina ngisoze ngakulahla wayikusho lawo ngamandla akhe wayiqinisile bazalwane yayisuka ngaphansi kwenhliziyo yakhe lento ayisho usethi uJesu hayi wephethe kunento efaka ikutshele yona awu iqhude nje lothi ngakakhaya wena usungiphike kathathu hayi mina ngeke Jesu hayi ngeke ngize ngiphike ngeke ngabaphika bonke ayiwena kubo bonke abantu ngingabaphika bonke hayi wena lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane kwenzeka exactly uJesu ayikusho kodwa Peter hawu uyafana wena noJesu phela uJesu ayifana ngisho nabafundi bakhe wayifana hawu Peter uyafana isikhali uyena uJesu wena kade uhamba noJesu umfuni athi hayi ngimazi lo muntu hayi ngimazi lo muntu hayi bathi hayibo Peter ngeke edlala intombazane encane njalo edlala intombazane idlala ingane hayi wena uyafana noJesu athi wengane
ngisuka ngani angihlangana nalowo muntu wamphika abazalwane uPeter the very same Peter esehlangene nomoya oyingcwele lisithi kaNkulunkulu bake bashumayela bathatha babanjwa wabo kwathi lento nishumayela nithatha ilungelo lokukhuluma into enje nokushumayela into bathatha bavalele ejele lithe mayebebuya wathi awuzani nizoma la phambi kwabapriest nababhali nizosho ukuthi lento niyithathaphi lithi kaNkulunkulu uPeter egcwele amandla kaNkulunkulu egcwele amandla kaMoya Engcwele lithi wama phakathi kwabo wathi yena lo Jesu esimshumayelayo uye lo Jesu enambethele esiphambanweni esegcwele amandla kaNkulunkulu St Peter bazalwane uma sesigcwele amandla kaNkulunkulu uma sesigcwele uJehova uma sesigcwele uMoya Engcwele uma sesihlala naye uMoya Engcwele asiyusaba lutho kaJesu wethu into eyenza ngathi siyasaba nanokutshela abantu ngoJesu ilento kaMoya Engcwele sikude naye uma ngabe bazalwane sesigcwele uMoya Engcwele siyoma ngoma ngisho eTexas ngithelelana abantu baseTexas ngifuna ukuntshela ngalo Jesu esimanga angizenzi uMoya Engcwele phakathi kwami ngeke kube struggle ukukhuluma ngoJesu ngeke kube nzima ukukhuluma ngoJesu yoma la kungamnungwa khona yotshela abantu abangatshelwa ungazenzi na uzumanga ukuthi bengisithathaphi isibindi esingaka ingenxa kaMoya Engcwele ophezulu kwakho usubatshela abantu lo Jesu futhi ngiyamthanda uMoya Engcwele bazalwane ngoba unendlela ukutshela ukuthi khuluma kanje kulabantu ingakho izwi kaNkulunkulu athi lithi izwi kaNkulunkulu ningamangali uma benithatha benimise enhlanganweni zemhlangano benibuza ningamangali ningakhathazeki ukuthi nizawuthini mina ngizawunika enizakusho ukuma eTexini uthi angiyacela ngane zakwethu awungiyacela awuba ebazalwane uMoya Engcwele unendlela ukukhuluma abazalwane eyonendlela uNkulunkulu uMoya Engcwele unendlela ukuapproach abantu uMoya Engcwele unendlela ukuapproach abantu phela uMoya Engcwele uhlakaniphile bazalwane uhlakanipha kaNkulunkulu uMoya Engcwele uhlakaniphile uMoya Engcwele uzokutshela ukuthi enza kanje ke manje ngoba labantu badala ungabadiliki suqhamuka ubatshela ngoJesu izobaqaka lento is too much for them izobaqhela awubangene kanje manje obatshela awubonge nje kubona ukuthi siyabonga uba nezingweve enjengani awasavamisile ukuthi ibe nezingweve ezingaka awusiyambonga uNkulunkulu awu madoda awunkosiyami uNkulunkulu akasiza izwe lethu sibe nezingweve ezingaka uqala uncome nje uncebe ubungwevu babo bayibone nabe izinto ngempela beyizinto ezinkulu bese uthi awu ngiyambonga uJesu ngani waziwa muhle uJesu ubonga uJesu ngabo siyaqala bayizwa lento kaJesu kwangena uJesu manje ngathi athi kusakuvamisile ukuba nabantu abadala kangaka ulwazi la sikuthola khona ilibrary ila ulwazi silufumana khona ni source of knowledge yazi abantu mase balahle nina bebelahle ulwazi lonke oluphele ngeke iSouth Africa iphile ngaphandle kwenu awusiyambonga uJesu ngani uma sesigcwele uMoya Engcwele asifundise uMoya Engcwele indlela yokusho asifundise uMoya Engcwele indlela yokungena alibonga igama leNkosi uMoya Engcwele ukuhlakanipha kukaNkulunkulu uMoya Engcwele bazalwane uyasilekelela wenza nokuthi izwi mangabe silifunda libe live singafunda amaphepha singafunda inovel iBhayibheli libe live uzwe la ukuthi yazi angifunda amaphepha la ngidla uNkulunkulu straight uMoya Engcwele uyenze ukuthi izwi lakhe libe liphile libe live
Umoya ongcwele uyasiza abazalwane sikwazi nanokusaba uNkulunkulu. Umoya ongcwele uyasilekelela lapho simesaba uNkulunkulu. Sisaba ukuhamba kabi, sisaba ukona. Ngoba sisaba uNkulunkulu. Singasabi bona abazali, singasabi bona abantu, sisaba uNkulunkulu. Sithi noma sikuthekeni angikwazi ukwenza lokho. Noma ngathunyelwe eRussia la ngaziwa khona, kodwa angikwazi ukwenza lokho ngoba uNkulunkulu khona yonke indawo. Usafe uma ngabe usaba uNkulunkulu nokusaba abantu. Umoya ongcwele bazalwane uyasilekelela ngisho sithandaza. Ngisho sithandaza. Singathandazi ipoem nje sisho umlolozelo emthandazweni. Umoya ongcwele uyasiza asilekelele athi asithandaze kanje. Kwalani ngelinye ilanga mesithandaza usiso sesishiyilimi sithi ashanda bashada. Asisazenzi sigebelo uyena osesitshela ukuthi senze njani. Uye sasitshela ukuthi sithini manje. Ngoba kwesinye isikhathi ulimbi ngeliphimisele esikuzwe enhlizweni. Athi umoya ongcwele isho kanjena ke manje. Umoya ongcwele asithandazise emthandazweni yethu. Bengazi ngizokhuluma isikhathi esithanga. Asisukumeni mangcwele ngeke. Siyamdinga umoya ongcwele. Siyamdinga umoya oyingcwele. Hawu mekuthiwa khona umuntu esimdinga umoya oyingcwele bazalwane. Sonke bazalwane we need the Holy Spirit. Simnxusa umoya ongcwele sisize silekelele. We are not going to make it without you. Ngisho size esontweni, yazi umuntu osisizayo ukusiphusha ukuthi size esontweni umoya ongcwele. Ngomoya ongcwele bazalwane uyi-engine yokuphila kwethu. Uyena ositshela ukuthi every balulekile lento esizoyenza la. Njengoba abanye bebhizi benze okunye esingagxeki, kodwa thina ngenxa yesimiso sikamoya ongcwele kwembulile kithi ukuthi size la. Umoya ongcwele othi uma ungazanga la umane ukhumbule la. Usho ukuthi hey ngiyakhumbula manje. Thina uNkulunkulu abesibuye singabibikho bazalwane sike sikhumbule la. Sikhumbule la. Uvuka umunyu musukhumbula la. Uthi ngiyakhumbula man. I worship team manje ithi thathubeke ukuthi hawo madoda ya worshipa manje esontweni kuyaworshipa manje awusuka amadoda ziyabuya manje ziyabuya sekuyanikelwa manje awu sekwenza ukuthi uyabuka ukuthi awu bazalwane awu baphuma abantu uza ukuthi I missed it. Yazi ngisho ungazange enkonzweni noma ingasiphi isinye isizathu uthi lishonela nguthi hayi no khona into engahlangani man. Khona indaba ekufanele ngiye kuyo kodwa ngiyanga kuyo. Nikeni uzwe lo muso abazalwane. Uza ukuthi ayingeke. Siyasengathi at least noma ntambama ke ngihambe ke ngiye somewhere else. Ngiyeke nje ngifike ngithi ngiphamise ngithi ungcwele mhlambe lento le la izokuyiphole. Asikho la ngoba kukuthi siyayithandela nje isonto. Unomoya oyingcwele osiletha la. Ngabe nathi siseyinkanukweni zethu. Zezwe. Ingabe nathi sila konhliziyo zingise. Kodwa umoya oyingcwele usilethela. Futhi mase sila simane sijabule, sithokoze. Siza ukuthi nayo yonke indawo kade kufanele ngibe kuyona. Uthi uphuma la uthi uphumula ekhaya, uphumula usica, hey kumnandi konke. Kune fulfillment yokuba la. Oyithola ngayo umoya ongcwele. Siyamdinga umoya ongcwele. Hawu siyamdinga umoya ongcwele. Siyamudinga umoya ongcwele. Ake simrecognize bazalwane ngisho emakhaya simrecognize. Ngisho emthandazweni simrecognize. Njengoba simrecognize la isontweni bazalwane, njengoba sihlala sithi siyabonga ukukhona kamoya ongcwele, we are recognizing him. Ake simbonge nasemakhaya sithi siyabonga umoya ongcwele ukuthi ukhona la.
Ubonge uthi baba ngiyabonga ukuthi ngisangipha amandla nanokugqoka isicathulo ngiyabonga. Thank you Holy Spirit. Thank you. Thank you. Ngiyabonga ukuthi kunenjabulo engapheliyo. Siyamdinga umoya ongcwele. Siyamudinga umoya ongcwele. Siyamdinga umoya ongcwele. Bantu banamaphupho empilweni. Kunezinto esizifisayo, nesizihalelayo, nesizilangazelelayo, senza ama resolutions eminyaka yonke. Kodwa namhlanje akwenze iresolution ukuthi ngifuna umoya ongcwele. Ngifuna ukuhlala nomoya ongcwele. Ngifuna ukuphelela kumoya ongcwele. Ngifuna ukuzwa ngomoya ongcwele. Ngifuna ukulawulwa ngomoya ongcwele. This month ngifuna ukuzwa ngayo umoya ongcwele. Ngifuna ngitshela ukuthi ngenze njani. Ngifuna ngilawule umoya ongcwele. Ngifuna kuba izombi kamoya ongcwele. Angifuni ukuphila yami intando, ngifuna ukuphila intando kamoya ongcwele. This month it's a month ukuthi umoya ongcwele angenze. The following month will push another month. Ugcina sekuyi lifestyle yakho ukuthi angikwazi ukuphila ngamoya ongcwele, angikwazi ukuphila ngaphandle kamoya ongcwele. Uyena ongicabangisayo. Uyena ongenzisayo. Uyena ongilawulayo. Lawula ngisho emsebenzini angilawula ngitshela ukuthi ngenze kanjani. Kuwo wonke ama challenges engibhekene nawo, kuwo wonke ama challenges umoya ongcwele akunika isolution. Athi hayi ithike la. Uzophuma kanje la. Umoya ongcwele umalamulela. Umoya ongcwele akusize ngisho ufunda. Akusize ngisho ufunda umoya ongcwele. Akutshela ukuthi siyathandaza. Awuyithandazele izincwadi. One of my daughter kade ekhuluma ngayo lento, the one of the thing that emsebenzele ukuthi before aqale ukufunda aqala ikhulekele incwadi zakhe. Akaphasi ugilima ihlola nathi simangela akaphasi hey. Umoya ongcwele bazalwane. Umoya ongcwele. Simdinga ngisho nasezimalini zethu. Sithi siyihola bazalwane sibeke kuye kwi-altar engcwele. We need direction. Incane vele baba incane kodwa uyenza uyandise. Wena wandisa izinkwa nofish kwathi inqwaba ungayandisa nathi le. Ihlale ngize ngitshelekise ngayo. Njengokusho kwezilakho ukuthi sotsheleka izizwe. Iyeke lento kuyicondemn. Iyeke lento kuyicondemn. Uyazi umoya ongcwele ngalesimo sakho. Uyazi umoya ongcwele ukuthi uyahluleka. Enza lento ayishoyo. Uyazi umoya ongcwele ukuthi you are not perfect. Ungazi uyibuza ukuthi mina bani engalethi imali ngathi zahlula ukhokhishwa siye lonto le. Miyeke umoya ongcwele akusebenze ngaleyo nto. Thatha wena imali uyise kuJehova. Uyothi baba inge yakho. Asiqale lapho Nkosi inge yakho kokuqala. Ngicela ukufunda ukukulalela. Ngipha amandla okukulalela. Ngoba lento yokuthi ucabanga uzoyikhokhela ngokwakho uzosihlupha. Ngisho ukukhokhishwa umbazalwane musu ukufuna ukuyikhokhela ngokwakho. Miyeke umoya ongcwele akwenzisa ukukhokha ngoba uzosihlupha mangabe usuyikhokha wena ngamandla akho. Uzosibona sezizoni la. Ubuke phambili abayikhokhisha ishumi. Buhambe thina bazalwane into ehamba nomoya ongcwele iyathulisa. Uba humble. Wathi uzudabuka ukuthi ngiyayazi into abadlula kuyo. Ngiyazi ngami. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uwaqashula igoda. Waqashula intambo ezazingibambile wavula iminyango engakwazi ukungena kona. Namhlanje sengikwazi ukwenza into ekade ngingakwazi ukuyenza.
uhalele nabanye uzubathandazele ukuthi nabanye bafinyelele kulento okuyona nawe ngoba wazi kahle ukuthi akuwona wamamandla lawo yumusa yumoya oyingcwele phakathi kwethu abazalwane ngiyangiqede cela babukhumaluze ngaphambili